Mntanami, funda ukuzimela mntanami. Ungadayisi ngomzimba wakho kubantu besilisa egameni lothando ngoba uncenga ukondliwa nemali. Bathi kusinda nongathwele, wena ke uyobe ukuthwele ngempela kumzima usindwa indoda ekuhlukumeza ngoba yazi ukuthi uyincengile. Uthanda kube uthando kuthandwa nayi ngoba kukhona oncenga ukondliwa. Anginayithatha lapho ke advantage amadoda anihlukumeza ngoba azi ukuthi anilutho ngaphandle kwawo. Phela mina sengihlangane nezigameko eziningi kabi zabantu besifazana abahlukumezekile. Bakhala ukuthi ngeke bekwazi ukuvula icala ngoba bazobulawa indlala. Beqhubeke behlala othando nolishosha ngoba bencenga ukondliwa. Zingaka nje idumo zabesifazana emhlabathini ngezandla zabesilisa enye izimbangela ikona lokho. Uhulumeni wenu ngeke nitshela iqiniso, angazi noma ujabulela kona ukubona izwe lifa. Empeleni akusile icala ukuthi umuntu wesifazane naye efunda gogoda azimele bese ethola nothando lumfanele. Ninenjaha amadoda kunokuzimela lo mdakeni uphangayo awuthi masunqakile ningabuyi nizokhala lana. Mntanami. Funda ukuzimela mntanami. Ungathengisi ngomzimba wakho kubantu besilisa egameni lothando ngoba uncenga ukondliwa nemali. Mina ngazi ukuthi ngizozimela kanjani ngoba senaphuza ukudliwa namadoda. Zanda kangaka inkonzo emakamereni kunasemasontweni. Mhlambe nibona kuyikona yini ukuvusa imizwa yenu kunokuvuselelo nembeza benu. Lo mdlandlo omngaka enawo makuyiwa ngasemadodeni ukuba noqinisa empumelelweni ngabe nikude kabe empilweni. Suke niqinisile manje ukuthi uphila kayi1 kodwa kusizana ukuenjoy impilo kwesikhashana bese uphila iminyaka eminingi sosizini. Mhlambe manihleli ninodwa nixoxisana anoke nitshela namaqiniso ukuthi indoda othandweni ayidingi umthwalo kodwa idinga umsizi. Abanye bagabe ngobuhle kusizana uma umqondo ungekho ngoba uzodlala abafana. Nani niyazi ke esikhathini samanje umfana mathe uyakuthanda suke ebuke emadolweni angithi uthando lesimanje alisahambi ngemizwa kodwa silihamba ngomlenze. Uyofe njani ke amadolo ngoba yonke iminyango kumele uyivule ungqongqoza ngawo. Mntanami. Funda ukuzimela mntanami. Ungathengisi ngomzimba wakho kubantu besilisa egameni lothando ngoba uncenga ukondliwa nemali. Angishongo ke mina ukuthi nizimele ukuze nodonsa amadoda ngamakhala. Indoda iyahlonishwa futhi ke iyathotshelwa. Indaba ka50-50 yaseParliament mawufuna ukwakha umuzi indoda inhloko buzani koma wenu bayikha kanjani bazonitshela yona into enginitshela yona. Yekeni phansi indaba yezinyanga zokwenza amadoda iyoyoyo ngoba ayipheli kamnandi uthanda liphoqo. Ihlonipha nalapha ingayokwendela khona anohlonipha wezingane impumelelo yeni ingane enzi ingalawuleki. Inkinga yeni nina nithi ngasebenza nibone sine wonkulunkulu nigcine senilawula nababazali. Lithathe semsamo limbeke eminyango nesemnyango limbeke emsamo futhi ke nje ingane engezwe inkinga ngoba uma silimala gcina sekuhlupheka thina abazali. Mntanami. Funda ukuzimela mntanami. Ungathengisi ngomzimba wakho kubantu besilisa egameni lothando ngoba uncenga ukondliwa nemali. Uzextra Real Star.